Gudu sangena isibhukabhuka sentokazi ngikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela usiteteleke intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zeGudu phela ngikubingelela bukhoma kwisiteteleke media uhlelo yingonyuluka namhlanje sibhalelwe ulindelwa uthi ngithathe isiteteleke teteleka nami intokazi siye kuma wami sikhulume naye siza ukuthi iyiphi lemfihla sengifihlele yona for 35 years angayikhuluma yini uma sekufike wena sibhukabhuka sentokazi asazi ukuthi ingakanani inkinga kungenzeka kanjani futhi ukuthi kuye phambili uzolikhipha yini umama iqiniso okwakho ukuthi uhambe nami sibheke Verelem emhlasini siyoza ukuthi yini lenkinga enkulu engaka eyenza ukuthi umama agcine engathembakele for iminyaka ewu35 yisho njengami ke mbukeli sithi asambe mbukeli bese niyeka lento yokuthi uma ushayela isiteteleke media usithinte ngesikhathi santambama noma salate uma ufuna ukusizwa noma ufuna ukufona thinta phela isiteteleke media ngesikhathi sokusebenza hayi ngezikhathi zasebusuku noma ekseni ngo4 noma ngo5 sithinte ngesikhathi sokusebenza from u8 till u4:30 isona isikhathi esisebenza ngaso na kanjani usiteteleke uzokusiza asisho kanye kanye sithi asambe mbukeli siyaphila ngikwazi ukukhuluma isiXhosa ngikwazi ukukhuluma isiZulu. Okay, mawami igama lami ngiwusiteteleke ngwakaNdlovu Simongo ekhaya kuseMelmoti esigodini sendaba zentambo sifiyawela nje uthukela masikhaya. Cha usisi uye wasibhalela ohlelweni lwethu ingonyuluka olulapha ya ku YouTube kwisiteteleke media wacela ukuthi ucela simphekezele noma ucela sizomhlalisa phansi nawe unento afisa ukuthi azikhulume nawe noma kukhona ukuthile afisa ukudlulisa kukho obafisa ahlisa ukudlulisa kuwe noma afisa nibe nenkulumo nakho njengomama nondodakazi uthi ke unezilonda aphila nazo enhlizweni yakhe ezenzekile ngenxa yezathu zempilo ke phambilini wayesesethi ke sithetele kungiye ngikubona ubasiza abanye abantu ngiyacela nami uzongisiza ngihlale phansi noma wami ngoba inkinga lento yokuthi ningakhulumi emhlabeni nisane ithuba nobabili ukuthi engasekho omunye bese nenze ngathithi izinto bezi right yikho ke mawami ngilapha akukho okunye okutheni ngize nje ngoba indodakazi yakhe ngicelile ukuthi ngibe khona nikwazi ukuthi nikhulume yeah akunakeki. Okay. Sisuthu mama kana inkinga ukuthi singakhuluma. Engifisa ukuthi namhlanje uma ngiphuma kube ukuthi nivuleleni ifuba. Ukho konke okusenhlizweni zenu nikwazile ukukhuluma ngoba isifiso sami noma isizathu sokuthi ngize ngenze lo msebenzi kwakuwukuthi umndeni awubumbane akangabi bikhophila namanxeba athile empilweni yakhe angakwazi ukuthi awaveze kodwa ekubeni ilikhona ithuba lokuthi awaveze. Ngiyafisa ukuthi uma siphuma namhlanje sesiqedile ukukhuluma kube ukuthi vele senivele ni right nobabili inhliziyo zenu zi right. Ukubuza nje kancane kuma nabantwana bangaki? Ba5. Ungowesingako sisi? Uthi bawu13 abantwana babo. Oh okay. Maye abaphila bawu5. Oh okay. Bawu5. So yena andazi noma ungu6 na kula mandibanisa nala abangekho kodwa ke ulawa abakhona yena ngowesibili. Okay. Bunjani ubudlelwane benu nina nobabili njengomama nendodakazi noma bebunjani nje kusuka phambili? Uthi nje mina engikwazi andazi zomala ngicuba nesixhosa sami. Akurathi mama nyas understand ukuthi manje ngikwazi ukusikhuluma. Uthi nje akukho inkinga kunani. Kuphela nje babantwana bakagogo ukhuliswe ugogo nomkhulu. Yeah. Mina nike naso nje isikhathi sabantu. Okay nje lahlele umama. Baba. Yeah. Okay. Khona kunge ukuthi abantwana nibathanda. Ndiyabathanda kodwa nehamba yami bengakuhlanga. Okay. Ngoba ndase nilahlele abazalweni ukuthi bakhuse babazali. Yeah.
Okay. Khona kwakhona ubunzima. Ngesikhathi ngimkhulisa ndiyi-1. Okay. Ubaba wakhe angiyazi zoyichaza kanjani. Besingekho isimo kahle phakathi kwakho. Isimo besingekho kahle, ndasheka naye eseyingane sesemncanyana. Uma ngabe emncane njalo andikwazi ukuyosebenza, ngishiywe endlini ubaba wakhe akukho ukuzwana. Ndanesikhathi nje ndake ndathi ukuthi ndithi ndiyamlahla. Okay. Uhlulekile ndathi ndiyamlahla. Hayi ngoba ndangingamthandi. Yawubona isimo Ngibona isimo ndazama ukumlahla. Ngoku manje ndizama ukumlahla kwaze yahleka ingane ndazayithatha. Ayibuyisela kumntayibhala. Ndazikhuza ndathi ayi Nkosi yami isono esi. Kwakubunzima nilala ngingadlile nengane ngingayazi ukuthi ngizoyenza kanjani. Yeah. Njalo. Wake wamtshela yini phambilini ngalesi senzo noma wawusaba vele ukusikhuluma? Hayi andamxelela. Uthe uma kushona uma wami ngelelanga ashone ngalo uma wami ngayikhuluma lento. Wabuza naye ukuthi mama kwakwenze njani. Ndamxelela ukuthi isimo sasihamba kanjani. Yeah. Into enjalo. Okay. Uma ucabanga ndafumana ba lento ayimphathi kahle isisilonda. Iyenza ukuthi singavani noma ngixoxa naye mhlambi kuye kufike lanto. Yeah. Kanti mina yayinto nje engengelo xesha ngelixesha ndiyithetha ndandifuna ukuthi kube khona ukuxhumana kumi noma naye. Yeah. Abone ukuthi izinto zazihamba kanjani. Okay. Umucabanga uyaqala namhlanje ukuze ukuthi wake wazama ukwenza into efana nale. Hayi akaqala. Akaza zakubuze nanini na ngelinye wandibuza ngathi udlala lapha akazange buze sisobabili siserious abuza ukuthi mama kwakwenze njani. Bandibuza nje bexoxa nabanye abantwana wabuza ukuthi mama kwakwenze njani. Ngamchaza ndathi ubomi bude. Yeah. Ndandinzinyelwe. Kwakungekho uba andikuthandi. Okay. Ubaba womntwana yena akaze kuyo yonke leminyaka ekhona ukuzama ukuba nobudlelwano nodakazi wakhe. Sisekubenzima kakhulu. Ngesikhathi ngikhulele ndaye umntwana ndathi ngomnye ubhuti. Yeah. Ndifuna nje ukuza naye kahle ke. Ndathi ngomnye ubhuti. Lo bhuti lo wakhulisa lo mntwana nini phaya ukuze andishiye endlini wambona ukuthi umntwana asiyena owakhe wangishiya ndahlupheka naye. Ndithe ngicabanga ukuthi nje ngcono ngimlala. Ubaba wakhe yena esekudala sehlukene sobabili. Okay. Akaza phinda zame yena ukuxhumana nawe ukuze ukuthi umntana wakhe kwenzakalani ngaye akazi nje. Wazama sambaleka nalo esithi utata wakhe sambaleka sahamba naye sawushona emaplazini. Wafika lapho wathi ufike kumi nalo bhuti kanti thina sesihambile nalo bhuti lo kanti uzongishiya naye. Okay. So kahle uzamile umntwana ukuthi yena ungubani isibongo sakhe wazigodusa exa kweyinto emxakile ekhaya wazama ukuzigodusa wasaka omnye ubhuti wayeba kuthiwa ndandithandana naye. Yeah. Right ndabana ndimxelela ndithi emntana akubona kuni. Shukuthi kukhona into enjalo. Yeah. Ngoku kwengona phaya uhleli isikhathi esininzi esebenzela kulo mamsi ethi ukubo wazofumana ngoba akubona kokubo phaya. Yeah. Kodwa ekhaya kubo uyazi wena mama? Ndiyayazi ndandike ndaya kudala. Okay. Kuphela nje utata wakhe akasekho emhlabeni. Ndike ndaya phaa kulaa ndawo alimalela kuyo ndafika ndabeka izimbali phaya. Ndazama ndihamba nodadewethu safika ndabeka phaa ngose ndisuke emtshatweni ndazama indlela zoba ndiye phaa kulaa ndawo dutyulelwa kuyo akasekho watsho. Okay. Kodwa usisi ubungakazi umuse khona? Hayi. Alright. Andithi ungesikhathi yena egudukile ethi lo wababa lo
lo bhuti lona ngithandana naye esithi ungwakho Okay. isiduko sakhe. Okay. Angithi uyayibona manje lento ukuthi isikhande isilonda esingakanani kuye. Yayazi Khanda isilonda nenzondo kepha nami beningazi ukuthi ndikayenza kanjani. Benifuna kona ndizame kodwa ndibona ukuthi umntwana hayi akakhulekile. ungowakwabani isibongo sakhe Kwambathana. Kwambathana. Yezwa sisi funa ngathi ungasondela ngapha ukuze sizokhuluma kahle nawe sikwazi ukuthi okay ngiyakubona ukuthi uzubuhlungu ngiya-understand futhi ungani uzubuhlungu ngiyakubona uyakhala kodwa namhlanje umama uzogonyuluka ngakho konke okwenzekile ngiya-understand sona sami ngiya-understand kubuhlungu khona kwesinye isikhathi uma sisuke sizwa izinto abazali bethu abadlule kuzo abazenzile bebone ngathi zi-right ngaleso sikhathi ziyaye zisilimaze ngiya-understand sesikuthi kubuhlungu kodwa ngicela wehlise umoya sikwazi ukuthi siyikhulume lento ngoba umama akukho akufihlayo njengamanje uyalikhuluma iqiniso leli vele ubuvele uhlezi ufisa angithi namhlanje kwenzeka into ohlezi uyifisa yokwazi ngemvelaphi yakho umama wabo basho isikhathi esikhulu wathi ngombathana Police man. washo manje ebuzwa umama umakhelwane wathi ngombathana Yeah. wathi kuyena akanjisela umthetho lo mama mkhulu Yeah. wanishisela ngokuqhubeka ngakula lalowo namba abantu thwari yisho umama akhuluma iqiniso manje angisazi ukuthi iqiniso yini ukukhuluma loba ndino ungathembi. Okay. Uyabuzwa. Umama wakhetha ukuthi wena ubaleke nami uhambe nendoda ubaleke nami unganicabangeli kumina ukuthi ekugcineni nami ngizofuna ukuzazi ukuthi ngiwaphi wena wakhetha ukubaleka nomunye umuntu. Ukubaleka kwami Lindela ukhulela kwami utata wakho wafike waniphuca impahla wahamba saxabana ekhaya ndamlandela ndawufika kuye eGoli andizibona ukuthi ndisithwele. Okay. Yes, Anti mama wake washo wena wathi ngesikhathi futhi into engicathi into yadastile wawusho lo mbathana ngathi mina ngubani igama lakhe wena wachaza igama lesingisi ubani umngani wakhe awumsho umngani wakhe akekho umuntu ongazala umntwana angamazi umngani wakhe endaweni ohlala kuyona isisho nje nambizela akekho umntwana engamazi umngani wakhe kwakukudala ubone ukuthi ndinganani kwakukudala ngoku umbathana kubo ndiyakwazi ndande sayofika kokwabo ndingekabi nomntwana sayofika kowabo kumabele ntombi sayofika phaa sabuya sangalali khona sayolala eyomti namfika kwabo awazi nosisi wakho kodwa waya kwabo hayi andibaza sabazi usisi wakho umuntu endimazi nje umama wakhona naye soyajonga. uyazi mama uthi kanti isilonda kanjani and yazi ngisho umfonela ndiyanyanya akonto ukuthi niyazonda niyazibuza ukuthi why mina ebantwaneni bakho 5 yonke kodwa mina nizazi and ngisho sekuthiwa andikho right angiboni indima oyidlala njengomzali niyazi ukuthi awuthathi intweni niyazi kodwa nje ukudlala indima njengomzali mina kudala ngigula nihamba nilala ngithi kuthiwa maniye kuwe uthethe inyani cha uthi usomncinci leyo nto uyayazi nje ungamfonela uyayazi lento kodwa kunokuthi wena uthethe inyani ugonyula ukhuphe yonke inyani kuwe usho ukuthi uxolela ukuthi noma ningafa akonto uthi mama ngiyakuzona nje unibizela abantu andizokuthi ngifuna nje ukhuphe inyani ngoba naleyo ishoyo andiyithembi ayikho egqitha mna ndithela ihlazo lokuthi uhambe wena uyothi ungwawampamvu kwampamvu kwakutheze ndithi nowampamvu kwenzani wawukhangela bantu ungazange uthethe nayo wawuphethwe sisimo esasokususa ekhaya isibongo okuyiso owake watshelwa sona yilethi sakwampamvu
Mama ukhula kwami nemanje ngivamile ngoxa nosisibathu ngibexoxa. Then manje ngisiva isibongo sakonala angisazi bayisana okanye ngosichaza imayisana. Ontshinibe andazi baba. Khona noba nomonwabiso anye uzobachaza labo bantu obani bona kwenzakalayo ngabo. Leya kwampama mina nathi ngihlalele ekhaya nomkhulu and umkhulu wehleze esisho ethe ngizofa. Wona lindekani kwanokuthi ungakwaba. Futhi lento niyihleka ukukhula kwami kodwa iya ngokukhulu iya kuzona inhliziyo yami le ndlela lenikhula ngayo ayiyi ngoba wonke umuntu uyathi umuntu ngawasibani bani ngisho eshort umuntu ngasamthing uyahamba ayekude kodwa mina manje ngayitholanga into omkhulu umama nje aniyazi into yakho wehlala sithengele ngeso sikhathi kodwa ke lokwakusena yena into niyifunayo nifuna uzazi ukuthi niwakuphi nokuthi umama seniyamzonda kunzima ukuthi uzonde umzali wakho umzondele into bekumele kwaseqaleni wavele wayitsho kwaseqaleni nabanye abantwana hleze ethi uzothengela ukuthi umama kodwa mina niyathula ngisho emsebenzini bayabuza yini wena linde ungasozi ukuthi wathi umama wathi ubaba ibe sisilonda mze niye toilet niyokhala ngoba niyazazi ukuthi ubaba aninayi anikazi nabanayo empilweni yami ngimdala njengamanje anikazi nababa. Okay mama uthi unesibongo sakwanale besivele ufisa ukwazi ukuthi lezi zibongo bezivela ngoba isibongo sakanala ngulobhuti lo ndabaleka naye kanti akuyena utata wakhe wanibaleka naye sombona ukuthi umntwana wakhe. Okay umonwabisena uye kaloku yena nomnawisi lo ndabaleka esakwantshinibe sona umantshinibe kaloku kunina ozala umonwabisi. Uyama kahle kuleli lokuthi ubaba wakhe nguye yona lo omshoyo njengamanje. Dimile sisi ngoba ungathi i-DNA injalo nje njengoba ngisitsho lo yena ndandixoka nje xa ngisitsho wakhe naye wazibonela ukuthi umntwana usiyena wakhe ethubeni phaya emkhulisile emenzela yonke into kwase kupha wambona ukuthi awukwakho wanishiya endlini yonke wanishiya nomntwana. Okay bewusazi vele lesi sibongo ilesi kade nisisho sithi senisikhohliwe isibongo wanithi thina sinesibongo sinefani sakhumbula ifani uma wethenga nophotho seniyakhumbula ke ngesikhathi esisho. Okay uthi ke akanankinga noma ngathiwa kuthathwa abanye abasakhona baligazi lakho baba kwenziwe i-DNA anganankinga kodwa iqinisa lishoyo yiso leso ukuthi ubaba wakho nguye yena lo hayi bonke laba bantu owake wabaveza phambilini. Ngoba ngicabanga ukuthi umama lesi sibongo baba unyaka wesithathu ngisevile lesi sibongo sonke lesikhathi mama kwakade kwakuyini eyisenza ungasisho. Andithi izinto waloku wayesithi umama xa ethetha lenotata ukuthi umntwana sumlantika sumxelele uzohamba uzogoduka kwaye kuba asishiye kanjalo ngoku na yiloo nto ngweda waye abanye kodwa wabaxelela kodwa ngokunzima ngixelele bona kuba bekufutshane bona kuba bekufutshane. Yazi mina mama angibona engathi womzonda hayi ukuthi nandizonda ngoba bonke abanye bayazazi bayaya emakubo ngikhumbula ngizolifundisa na8 ndiye kwa niyocela imfomo wanhlanganyela nomngane mama wathi nawe yena ubaba wakho lenye sisilone enhlizweni yami wathi nawe yena ubaba wakho lona ngabuza mama ngubani ubaba wami wakhwela udilika mama nami futhi ngagcina ngiphendula kwangamele vele ngiphendule kodwa senibona indlela okukhuluma ngathi ngathi iphutha lami ukuthi ningazazi ubaba wami ukuthi ngubani wangasisho lesi sibongo sishona ayikho into yonakalisa apha into nanje izinto ndandihambi kakuhle endini ndazonqena nangexesha ufike ephaya na uba andiyazi uzothi lokuchaza. Okay kubona bonke abantwana bakho mama laba esikhulume ngalaba sebekhona abasakhona emhlabeni bonke awuzanga wabakhulisa bebekhuliswa ngugogo noma kwenzeka kuyena yedwa. Bakhuliswa ngugogo bonke. hayi sonke sisi kumkhulisa senditsho aba nina badala ndinishiye ekhaya nikhuliswe ngutata laba basemtshatweni bakhuliswe kuba ndibakhulisile mina notata wabo sibambisene. Okay abana ke bazikhulela ekhaya
Okay, ngesikhathi bekhule ekhaya bewuyidlala indima yakhe njengoma wabo. Ngoba bewuzama ukuthi uma uthola lokho okuncane ubenzele lokho. Bekunzima kodwa bengihlala ndiyenze leyo nto ingacacanga. Sisi, bekunjani ukukhula ngaphandle kwamama? Usuka nje ukhule engekho uma wakho ungamazi ngabe ubumazi noma ubungamazi usibuyisele lapho kancane. Ya, bekunzima ngase ngithini? Bekungekho nzima bekunzima. Ngoba umkhulu wesenza sure ukuthi yonke into esiyidingayo uyasithola. Kodwa kumina bekuphinde kube nzima ngoba abanye bekwazi ukuthi bakhona la ashoda khona ahamba yekubo ayithole kubo. Mina manje ungayitholanga kumkhulu akukho la ngizophinde ngiyithole kubo. Yeah. Kwakunzima ngaleyo ndlela ke. Binjani communication noma wakho noma wawumazi ukuthi ukhona kodwa ungamazi yena? Noma ubefike ungakashela? Mina ke ngosenthe ukukhula ngoba mina hamba mina la uhlala kumzi wasekhaya. Ngihlala khona. Khumbula khona omnye umama oyenentshele. Neva ukuthi umama unentshele. Lo mama nije ukuthi umama wangaba lo mama enze ninye kuyena futhi naye enako lo kuyami yebo ithi umama. Kwazothi ngelinye ilanga ke namthola umama kume wenzengele izicathulo khona amabhuzu. Kwathiwa uthengele umama wakhe. Bese ngiyambona umama wakhe. Kodwa nabona ukuthi umama wakhe kodwa inhliziyo yami yabe ikulwamama onentshele na umama unentshele kodwa inhliziyo yami yakwamama yena bengihleze ngimbona. Kona ubunzima kahle ngibuva kakhulu ngose ngidala yonke into sengiyibona futhi kusukele ngizoya esikoleni umama umkhulu wathi manje umama ngicela uniform yena uzokudedela umama manifika lapha wafika uthi umama ngathini angani ngathi uhlaza noma ngathi ukhuluma kwakhe uyahlaba akanaka ukuthi lento izongena kanjani kuwe. Okay. Umama wafika xa ngicazela uniform akuthiwa isiketi siyimali ethi simathi nangathi umama ngifuna ukudlala yakhe. Yeah. 1 2 umama wakhuluma ngazi nahamba endleleni la khona usisi ukuthi akwanje ukuba nazi usisi wetheni bengihamba khona. Ibuhlungu inhliziyo yami kodwa nayitshela ukuthi manifile ngenxa yesamama ayikho inkinga. Yafika edolobheni adigeza ngomsisi ngaya kumkhulu. Oyena muntu mina ongikhulile onike uthando ongikhulile ngumkhulu nogogo uthi ugogo wayiphuzela umuntu onendaba ukuthi sigqokile sitheni ngomkhulu. Yeah. Umama wehlala zifike lezo mpahla esasithengele ngabe sizithengele kuyo noma sizithengele ubaba ohlala naye. Okay. Ngesikhathi sewuthosa umtholile ke yena umama usumbonile akaze nize niyizame lento kaMama noNdodakazi noma lobudlelwano bukaMama noNdodakazi nizama ukulungisa lapha ya ekuthenini wayekade engekho ngesikhathi ukhulu. Umama uthe ubuya kwakhe ungesisikhathi phela abuye umama noba sikhuluma naye uyahlaba noba sikhuluma naye uyahlaba. Mina ke nenhliziyo encane akhe uyabona umama futhi angayisho naye leyo nto aniphume empilweni yakhe nisho umama ngathi asihlangene noma ushoda ngemali akayiceli namanje kimi ngoba uyazi vele futhi angifuni uze nimbuza waye uyazi ba ungane engayiceli imali mina sokafuna usisi wami ondala ngoba uyazi ukuthi ngiyamsonda. Kuthini kuwe mawamuzwe ingane yakhe ethi yakuzonda ngenxa yezenzo ezenzekile phambilini noma ozenzile kuyona? Sisi mina benibona njengoba etsho ethi beningacela imali kuyi benibona ukuthi uyanizonda ngoku ndingazi banzi zawuthetha ngithini Uzolungisa kanjani? Nami ndisidinga isikhathi sokuthi ingathi ngahlala naye sibe sobabini ngithethe naye. Efana mama nginasuka la kuwe ngaya kuwe kwakho uthi niyokhuluma nawe wafika wena wayayaza wangeke nisho ukuthi wakhuluma waphuma nawe. Wayayaza uma ufika nabangani bakho ukuthi mabazonibona engeke ngithi ke mina kukhona abangani bakho lo ngikhuluma amahlazo phambi kwabangani bakho banayithatha lento mina njengento eyihlazo ukuthi ungazi nomuntu omdala kangaka engazazi ukuthi ungowaphi. Okay. Uma ngaseke mama manje acela ukuthi ucela umuse ekhaya kubo ayobona noma ngathi ubaba wakhe akasekho kodwa eyobona laba abanye abasele izihlobo zakhe noma ke umiyalele khona ufika uthi nakhe ekhaya akwazi nayo ukuyonyathela ekhaya
ayikwazi ukuyoza ukuthi ngempela mabembuka bayamfanisa yini nabakhona ungathini. Uma engacela nje namhlanje ukuthi mama sengicela unise ekhaya lapho phela engizalwa khona, ngiyafisa nami ukubona izihlobo zami noma ngathi ubaba akasekho kodwa ngiyazi emndenini akubhujiwe wonke umuntu bakhona basele. Uma nje ngikwazile ukufika ekhaya nganyathela khona ngoba uthi umuntu obehlala gule. Hayi sisi ndikulungele ukuba ndingale uphela qhabeni ngisidinga isikhathi ungekho ndlela yokubasi ngalungisa nini ukufuna isikhathi mama nize mina ngichithe imali yami ukuze isikhathi ukwazi ukukhuluma ngoba nazi nasho nathi mama mina ngimdala nginey'ngane uyazi ubaba uMagunjana ukhona ndingalenza iphutha ngithi niyantshontsha ndizale kwenye indoda ngeke eze ngikhethe yena ngishiye igazi lami ngake nazama ukukhuluma nani senzele ukuthi noma kwenzakalani ngamsho ngathi unizele kumalume ngathi ungitheni ukwazi ukubhoboka ngikhuluma nawe nayikhuluma leyo nto lapho kodwa into avela sukwayenza wena wavele wayiyayaza. Okay mina ngifuna leze nisebenzise imali ukuze wena ukhiphe iqiniso ngifuna lokho nami niyafisa ezinye ingane makuthi zithi okay ngisimo manje ngifuna ukuphuma wami niyafisa nami ukuyenza leyo nto kodwa ayikwazi ngenxa yezenzo zakho. Ilimele ingane yakho mama ilimele kakhulu enhlizweni akilo futhi inxeba elenzike manje noma elenziwe into eyodwa kodwa sekukhona okunye okwakhele phezulu kwalobu buhlungu bemvele bukhona. Uzwa ubuhlungu obukhulu ungathini namhlanje enganeni yakho iyizikhuluma kanjena isho ukuthi ayikwazi ukukhululeka nokwamukela ukuthi ukhona umzali idlala indima yayo kumele idlale kumzali wayo njengengane ngesimo sokuthi uneyinqumo wayithatha ezazisebenzela wena ngaleso sikhathi kanti ziyamlimaza yena ekukhuleni kwakhe. Sise ngiyasho ngithi izinto uthi mangabe unengxaki yakho yokwenza ungakwazi ukuthi ungayithetha nomntwana lento ibe into enjalo hayi ukuthi ndiyamzonda hayi ukuthi andimfuni njengoba ndichaza nje ndikukhuphela yonke into engaphakathi bakwenzeka kanjani sukela okokoko ke waba ngumntwana nje okude nami andikwazi ukuthetha naye njengoba etsho nje mnandi ndandingaqondi ukuthi uya njengoba ethi wayifikile kwami ndandingaqondi mina ukuthi mhlawumbi khona into afuna ukuyithetha wandiquka ndingatsho if ndandanzile ngendathi masihlale sithethe azange sibe nalo ixesha elinjalo. Okay uneminyaka kasisi 35 years awuzazi ukuthi ungakwabani sibo usuze wanabantwana ungazi na ukuthi ukuphi ekhaya isiphi isifiso sifisayo sithi umama esekutshelile iqiniso ukuthi uzalwa kuphi ukuphi ekhaya yini oyifisayo njengamanje anazi ngathi yini engifisayo ngoba kodwa futhi ukuthi akanandaba ukuthi senizothemba isifiso sami ukuthi konke okusenhlizweni umama angaqhubeki nomsoco ngoba vele niyakwazi vele ukuhlala naye nizama ukuyidlulisa lento kodwa futhi mayifika lento and naye uyathanda ukuthi wena bekhuluma kuhleliwe afana nobaba wakhe wathini iyafika nibaye lo muntu onifanisa nobaba wami ongubani ngoba angazi niyafisa ukuthi nami ngimthathe njengomama ngoba mina naye angasho bese ngimthatha nje and noma kuthiwa kuhlangene ekhaya mina bese nimbuka nje futhi ebe nikwenze phambi ngoba suke nisenzela abantu ungayonto ufube kuyinto esuke ijule enhlizweni yakho. Yeah okay okungakwenza ukholwe njengamanje ukuthi nigcine mawufikile ekhaya lapho bese ucela ukuthi niyenze i-DNA test iyona into engakwenza ukuthi ukholwe ukuthi ungwakuleso sibongo. Okay uyamuzwa mama umntanakho uthi iyona into engamkhulula ukuthi mayefika lapha ekhaya la kuthiwa uzalwa khona afika icela ukuthi ucela bemenzise i-DNA test ukuze ezokwazi ukukholelwa ukuthi ngempela ungakhona.
nakho lokho kungakusiza ukuthi ukwazi ukufakazela enkulumeni nawe oyishoyo njengoba nami ngiyendatsho ukwenzela yena uba akholelwe ngiyaphansi ukuthi ngenziwe DNA. Kodwa ngithi uyathembisa ukuthi uzobambisana naye ukumazisa ekhaya ngoba njengomuntu uhuyo wazi ekhaya yena kumele indlela ibuze kuwena. Sis. Okay. Uzwile mama? Uzobambisana na umama nihambe niye ekhaya noma kukhombisa ekhaya akuyalele khona ubekuphelezela abakuphelezela ufike ekhaya bekwazi ukuthi bekubone na ubone bese ke iba khona indlela yokuthi mhlawumbe kucelakale lokho ukuze kwazi ukwenziwa lolo libofuzo ukuthi kwazi na ukukholwa noma ukuqinisekisa ukuthi ngempela lokho abekade kutshela khona umama namhlanje kuyiqiniso emva kwa 35 years. Kuthini ke namhlanje enhlizweni yakho usukwazile ukutshela umama noma ukumbhokokela ngeqiniso noma ngokusenhlizweni yakho ngobuhlungu odlule kubona? Ngiziba nginokuphola enhlizweni yami ngoba vele beninokusaba nitshela ukuthi uzofike enyuke manje umoya wami uye wehla ngoba niyabona ukuthi naye uye wazibonisa ukuthi unephutha. Kona beninokusaba ngithi hayi umama uzofike abe umuntu ohlaza niyamazi kodwa akakwenzile lokho. Okhomba ukuthi naye ubefisa ukuthi kuze kwenzeke kanje inkinga ubengenayo indlela yokwenza. Ubesefisa ukuthi ilungise lento kodwa manje indlela yokuthi egcine yenzile ibingekho ngakuyena. Okay ke sami ngiyazi ukuthi akulula njengamanje ukuthi uphinde futhi noma namhlanje kuse sewupholile wasuyamukela konke bese uqala phansi ungabi nankinga umthanda umama mamukele ngendlela yakho kodwa kunohambo kumele ulahambe ukuze ukwazi ukufunda ukumthanda ukuze ngelinye lamalanga uNkulunkulu uma esemthatha emhlabeni ungasali unesilonda sokuthi angikwazanga ukumnikeza uthando ngoba ngangisabambelele ebuhlungwini obukade benzekile empilweni yami. Angithi uyazi ukuthi kunalezi zinto lezi ezenzakalayo ukuthi sifike isikhathi esinjengalesi sokuhlambulukelana sokukhuluma inkinga ibikade ikhona idlule inkinga bese thina sisala sibambelele ebuhlungwini bale nkinga sithi thina sidlulile. Uthola ukuthi usuhambile waye ekhaya wafika wawubona umndeni wakho wakwamukela nawo lowo mndeni kodwa wena enhlizweni yakho uhlezi unaleyo kubambelela ukuthi umama wangifihlela ukuthi ngizalwa lapha ya ubambelele kulobo buhlungu kuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu bese emthatha bese usala futhi nesinye isilonda sokuthi angikwazanga ukudlulisa lo buhlungu bese ngamukela sibine ngiqale phansi ngifuna ukuthanda uma wami. Ngizoqhubeka umama nengithaya uthi namakho uthi benimzona ngalendlela ungaze ningabi nawo ukuthi ngumama ukuthi ilezi bomthuthu kahle bongamzoni bomthuthelele bewucasukile nothi ukuthi bewumzonda. Kodwa benibona ukuthi lokuya ukwengezeleke ngokukhulu enhlizweni yami ngoba izinto esenidlule kuzona naye futhi uyazaza akukho angakwazi. Impilo yami imile ayiqhubeki njalo nizama ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami ukuthi ahambe umama wakho akhulume iqiniso. Mina ngonyaka angazi ukuthi ngichitha malini ngizama impilo yami futhi akukho angakutshelwa yena. Uyatshelwa njalo ningekho right bayabuya abantu bangitshele ukuthi akekho right ulinda ngenxa yokuthi nokuthi. Mama ulindo lo ingane yakho singabantu siyawenza amaphutha ekukhuleni noma ngenxa yezimo ezithile. Into engiyibonga kuwe namhlanje yiqiniso lakho ukuthi sekwenzekile konke ubuye namhlanje uzokwehla uthobeke ukwazi ukuthi ume eqinisweni bese ukwazi futhi ukubona ukuthi cha ngiyabona nindelo lapha ngenzile iphutha lokuthi kodwa mntanami iqiniso namhlanje lithi kuthatha isibindi mama noma kuthatha umuntu onesibindi ukuthi akwazi ukuvuma into efana nalena noma akwazi ukuvuma amaphutha akawenze phambili
leyo ivele yangikhombisa ukuthi mangiqala ngikhuluma nawe ungakhombisi ukuba khona lokufihlayo nokuthile futhi ukhombisa ukuthi uyafuna ukubambisana nengane yakho ukuze ikwazi ukuthi igculiseke ngesibongo sayo noma iminyaka isihambile kodwa manje uyafisa ukuthi ulungise kuvele kwangenza ngathobeka ukubona umuntu wesifazane okwazi ukuma amela into yakhe noma sesambile isikhathi kodwa kwazi ukubona ukuthi kashayisa lapha angilungise manje. Ingane yakho lena mina ngiyafisa ukuthi nibambane nibumbane. Yebo inkinga ikhona ayikakalungi noma ayikakaphetheki kodwa idinga nina nobabili ukuze nikwazi ukuyiphetha. Uma ningabambisena nikwazi futhi ukuyiphetha. Njengamanje usumkhombisile umhlahlandlela ukuthi mntanami ekhaya kulapha noma mntanami isibongo sakho sithi sekudinga ukuthi ke manje niphinde nithathe igxathu futhi elinye lokuthi agcine efinyelele ekhaya. Unjalo sisindiyalidinga into nayo ngokuya ngidibona ukuthi hayi indlela kumi kunzima kakhulu. Andinandlela yakwazi ngoba befanelwe ndimi umuntu oye wathi kuyilindele ake sihambe sike siyeku. Kodwa ngithi kukhombisa ukuthi ukhulile naye manje ngokwanele ukwazile ukubona ukuthi ningayilungisa kanjani lento ukuze ikwazi ukuya phambili. Ukube bekuwo omunye umuntu nje ubengakaza kucabanga ngelolu hlelo lokuthi mhlawumbe mangathola ithuba lokuhlala phansi noma wami kukhona okushe engakuthola ubengagcina ebambelele ezintweni eziningi azizwa ngabantu ukuthi uma wakho wayefuna ukukulahla uma wakho wenza ukuthi agcine engakubuzanga wena mnikazi wendaba. Hayi yayinto nje le yoba ndandimlahla. Yayinto nje ewayithathwa ngoyihleka ebuza ba mntakatata omkhulu kwakwenze njani. Into nje azange ndibone nami ukuthi lento le imphatha kakhulu. Ethubeni phaya ndiye ndambona ngathi unotshintsho ungumntwana onotshintsho. Futhi ke ndiyibone kuba nami kusho ukuthi ilento yokuhlala ungenakhaya. Abanye abantwana benekhaya. Into nami ndoyike ukuthi ndingakwazi ukuzithoba kuyi. Yeah. Singazi bani zoqala ngaphi njengoba etsho ethi ngumuntu onolaka. Banolaka sometimes and yes. Okay, abazali bakho bona babazi ukuthi ungokwabani isibongo noma nabo bebengazi. Ndayithetha lento ukuthi lo mntwana lo damsa kwamtshelibe waze wandibaleka lo kwalantika wethu kwanala daze wandibaleka utata wakho. Hayi ndayithetha she. Okay, ikhona yini bona bashone beyazi nokuthi utata beyengayithandi lento athi lo mntwana lo andifuni ngaye ngoba uzohamba agoduka ayiko kwabo shiyeke mna ndimkhulisileyo. Okay, ikhona yini into eyenziwa ubaba wakhe kuwe engangokuba ingaze imenze uyenze wena ungafisi abe nobudlelwane nendodakazi yakhe kuze kube uyadlula emhlabeni? Yena sasixabene ngento sasixabana ngazo waya ekhaya wafika ekhaya sayithetha lento sasixabana ngayo notata yayindimi kunguye engutata ingumama sathethisana ngalento. Emveni kokho wenyuka wayegulu wafika pha endlini yethu esihlala kuyo wafika wathatha impahla zonke impahla zami zokuqoqa. Ulapho ke ngundafumana lo tata kanti lonke ixesha ndikhulelwe. Okay, kwaba yona ngxabano leyo kuphela eyagcina yenza ukuthi ancisheke ithuba lokuthi ayingekho enye. Ngoku nalo bhuti lo wabona ukuthi lo mntwana ongowakhe lo wanishiya kanjalo endlini. Ndahlupheka ke njengoba ndithi ndatrya ke nditry kumlahla ndizama uba ndithini ndingazi uba ndizothini. Yeah. Okay, sewutholile ukuthi akasekho emhlabeni usedlulile emhlabeni eseshonile awukazi ucabanga ukuthi uyitshele ingane? Ndile kodwa mina phaya wayetshonele khona ndihamba nodadewethu safika phaya ndabeka imbali ndathetha ukuthi umntwana ukhona kwathi kanti ngela xesha sinomntwana
Ndafike ndazithetha sihamba nodadewethu sobabili. Udadewenu uyazi ukuthi ubaba wakhe? Uyayazi kodwa ke naye ngeke walahlekwa naye wamkhomba ngapha ebegudukela khona umntwana. Udadewethu wahlala phansi nami ndamcelela ndathi uyazi lento eyenzekayo le ulindela ngokwapha. Okay, akaze akutshele lindela udadewabo kamama? Ungenzeka ukuba ukungakutsheli kwakho wayesaba ukunixabanisa, wayebona engathi ithi kuzobe sehambile phambili udadewabo bese kutshela into efana nale. Uyenini wena mama la wayeshonele khona ubaba noma sekukudala? Hayi sekudala sisi. Oh, okay. Azi nokuthi ngibonge mama ngibuze imali mama uthi wena ubaba wami wakwambathana kuba igama lakhe? Igama engilaziyo umna wayebiza ngalo lelesilungu Nicholas. Ifane uNophoto. Idolophi usecofa imfaba. Ecofa imfaba indawo kuse bokumabele intombi. Isigodi ke ngoku sasazi. Kodwa mangathula ingxaki sasihamba ngemoto yakhe kongekho nto yayilantikile. Andihamba ngemoto yakhe. Okay. Khona safisa ukubuza sisi. Sewurathi. To Nicholas ubaba wakwambathana. Isibongo uMbathane isename nguNophoto. Uzwile. Uzwile nedolophi. Niyeza sizokuthi konje nje ngawuthi into yabonyaka unyaka wesibili unyaka wesithathu ba usanda ukuyiveza le. Ayisho njengesitsho nathi beloko esaba sonke lesi sikhathi. Nazama mina nakhona ukufuna nato ku Facebook ngibuzisa. Abantu bafuna ukwazi ubana uNicholas ngubani elinye igama ngoba ke umuntu angavele nje abenegama lesinje kuphela. Ubani uma wakhe. Lali khona lesixhosa umama wakhe hayi andisamazi bayithu ngubani. Ukude kangakanani ekhaya nakhona noma amadolobha ahlukene? Amadolobha ahlukene. Okay. Inhlelo ke eningase nihlele zokuthi niye khona ungayifisa ngithi kuyihamba nomama? Yes, ngiyafisa ukuthi sihambe. Vele washo mama ngavuma futhi ukuthi hayi sizohamba. Yeah. Washo ukuthi ke kahlahle mngani ngisho. Washo ukuthi lo baba la endlini uyasho ukuthi umama ngoba uthe kumele nihambe. Ngathi mina animthembi umama ngizazozama indlela ukuthi ngempela uqinisile yini. Sibe sesiyahamba. Kahlahle nomuntu bese bambi bekuyimina ngoba umama bekungathembi. Okay. Ngoba namhlanje ke ayikho enye into angayisho engenza ukuthi umthembe ngoba vela umthembi. Ubona ukuthi ke kwenzeke kanjani ukuze ngigcine ukwazile ukufinyelela kulesi sisombululo? Ngibona ukuthi mina ifuna sihambe siye angasali noma uyena owaziyo. Siye mase sifikile futhi nakhona anifuni ufike nihlale nje. Kunenifike ne-DNA test ngoba angithembi. Okay, okusho ukuthi yona into enizofike niyicele ekhaya ukuthi ngicela iyenzeke. Uthi ningazi ukuthi nakulowo muzi bazofika benamkele. Ngoba umama nthi uyasho ukuthi lo muntu beyohlukana ekhulelwe engakayiboni ukuthi ukhulelwe. Kodwa ngithi uyasho ukuthi uke wafika ekhaya bahlala naye phansi wakhulunwa kanti uzosuka lapho eyothatha izimpahla egoli ahambe. Okusho ukuthi kwakukhona okuncane ababekwazi ukuthi unesoke elifana nobaba wakhe ekhaya ngoba lesikhathi kade beze beyokhuluma nabo kanti vele usezothatha impahla zakhe ahambe. Angiyiboni ke mina into engase inqabisa umuntu ukuthi enze iDNA test uma efuna ukugculiseka ngoba phela akasekho yena ubaba wakho ukuyikhulumela iqiniso ngithi.
akasekho ukuyiphendulela noma ukuyivikela ukuthi cha lokhu ngiyakwazi lokho angikwazi. Engicabanga ukuthi nabo benga-understanda uma ungafika ubachazela ukuthi izinto zenzeke kanjani and njengamanje wena usele nejoka lokuthi ufuna ukuqinisekisa ngoba kade kwasuntunta ungazi ukuthi yikuphi okuyiqiniso yikuphi okungasiyili iqiniso. Ngicabanga ukuthi bengakuvumela uma ungafika nje uyichaza ukuthi cha into edala ukuthi ngiyicela i-DNA test yingoba sengike ngahamba ngizishayisa ezindongeni kodwa into yami igcina iphelele emoyeni ikhombisa ukuthi angisuye walapho ukuze nala ekhaya ngiqinisekise bengicela ningivumele ngenza ukuthi mhlawumbe uyothi ufika nje khona bevele bembona ubaba wakhona mhlawumbe ufana nabantu bakhona besho ukuthi nathi ngane kasifani bayo. Ngoba ngasho kanjalo ngoba vele kuyefana nalana yakhona kwafika kwathi ngifana nengane zakho. Okay ke ilula-ke ngoba vele senzelwa lento yokuthi asiyiprove nge-DNA test ukuthi ingane ingeyakhona yini iyona ezokulamulela dadewethu. Okusho ukuthi umkhondo manje abheke ecofa imbaba uyoza ukuthi kwenzakalani khona bese cela leyo DNA test. Emva kwalokho-ke uyobe nawe usuqinisekisile ukuthi ungowakhona ngampela yini noma usinowakhona. Njengoba nje shilo sisi eqaleni ngathi ngingavuma noba kungathiwa kwenziwa i-DNA. Awushilo waseqaleni anangxaki ngoba nami ngifuna anweliseke ungafani nalento ahambe azifohle ndithi nami ngoba uyabona indaba yokukhulelwa ungazazi inobuhlungu phakathi ngoba nami ndangazi. Okay umama uyakhulula ukuthi akanankinga ingenziwa i-DNA ukuze nawe uzogculiseka naye ezofakazeleka ukuthi lento ayisho namhlanje kuwena iyiqiniso. Engicabanga ukuthi-ke sekumele kube yiyo indlela yokuthi senza kanjani ukuze ukwazi ukuyithola i-DNA ngoba sesiqalile uhambo lokuqala lokuhlala phansi noma wakho nikhiphelana ingonyuluka akutshele lokhu ubungakwazi for 35 years namhlanje azokugonyulukela khona akutshele nawe futhi Mbuka lapho ngasekhaya ubonile udaba lwabo kabanzi bekhiphelana ingonyuluka angiyazi-ke lento umhlola futhi ayikhulumeki. Ngithe mangifika nje kuma ngalindelwa namhlanje okuwuye bese yofuna kunye ingonyuluka ukuthi ulindele ungokwabani isibongo njengoba echaza ukuthi useno 35 years engawazi ukuthi ungokwabani ngoba isimningi nemiza sekhonjwe kuyona. Wavela umama wafika wakhuluma iqiniso lonke wanganqaba lutho waphinda futhi wakhombisa ukuthi ubefisa ukugonyuluka ngalento kodwa inkinga ubengazi ukuthi uzoyiqala ngapi. Ubesethi-ke uzowenza nje uzothatha indodakazi yakhe ayise lapha ekhaya kubo la izalwa khona ngoba uyambona ukuthi umama ubeneyimfihlo eziningi kuningi okwenzeka phakathi kwakhe nobaba wagcina engasayitshelanga ingane ukuthi uzalwa usibanibani wakwasibanibani ngesimo sengxabano yabo. Iyinkinga ke lento yokuthi uma wena mzali ekhaya unenkinga nobaba wengane bese kuchaphazeleka ingane ikhula ingalazi isayidi la kubo noma ikhula ingasazi isibongo sayo kodwa kumama namhlanje kalindelwa uthe cha Sitetelegu cela ungakusebenzisi kakhulu njengoba engilandile nje ulindelwa e-Eastern Cape ubefuna ukuthi ngizomkhiphela lengonyuluka emudla impilo yakhe yonke wafika wasenzela kwalula wasitshela yonke into washaya nokuthi singathola kuphi kubo kalindelwa ukuphi nendawo Sifaka ukuthi uzalwa ngubani ulindelwa futhi uzokwenzeka kanjani ukuthi ahamba ikhaya wathi umama cha ngizoyiphakezela indodakazi yami ngoba bayazi kubo yimo kumele yoyethula futhi ngoba ifuna ukwenza i-DNA test ngoba ifuna ukuqinisekisa ukuthi ngempela ngingowakhona yini la kuthiwa ngiwakhona ngoba kade kwase ngiyishaya ezindongeni ibhlungu le nto yenzeke kusisi wethu ibhlungu kakhulu ngoba ulindelwa ukhala ngokuthi ukhule kabuhlungu umama engekho empilweni yakhe futhi engayidlali indima njengomzali kodwa wayibona engathi umthwalo kagogo nomkhulu simshayile izandla kumkhulu nobe ngasekho emhlabeni ukuthi wayidlala indima yakhe ekukhuliseni ulindelwa ngoba uyambonga kakhulu ukuthi wayiqinisekisa ukuthi ugqokile futhi uyaphila uyakwazi nokufunda. Bazali noma ngabe inkinga inkulu kangakanani musu ukuhlala nezimfihlo ngoba ngelinye ilanga ngeke uthole leli thuba lithola makalindelwa ukuthi ukwazi ukukhiphela ingonyuluka ingane yakho uyoshona nayo bese kusala kuthiwani
kuneyinhlambuluko okumele zenzeke ngoba uthi ulindelwa uyagula isikhathi esiningi izinto zakhe azilungi kodwa uyaphila. Uma unenkinga lapho ngasekhaya shona ku Facebook ungene kwi-page lethu ungene ku-inbox ubhale udaba lwakho bese ushiya inamba noma nisibhalele kule namba esihlezi siyishiya la phansi. Sengikhathele ile mbuzo enihlezi ngiyibuza ukuthi simthola kanjani uStetelegu sengishilo ngathi Facebook page noma ile namba ela ezansi musani kusibhaza phela. Hawu ucall back nama miss call uma ushayela inamba kaStetelegu shaya ngqo musu ukubhaza akekho umuntu ozobuyela kuwe ngoba nibaningi siyafisa ukunisiza kodwa umusu usibhaza uthi asikulandelele kanjani kuwumuntu onenkinga na. Umqala ungene page lethu iStetelegu Media kwi-channel yethu la ku YouTube chofoza subscribe ngishaya izandla ngiyanconcoza ukuthi sesiuhlanganisile u50k wama subscribers sesishoda ngomunye u50 ukuze sikwazi ukuyothola le yandondo etholwa yiwo wonke umuntu osehlanganise 100k wama subscribers. Mina Stetelegu Ntokazi yaKwaNdlovu sengisho njalo ngithi umnandi sowubona ubhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.